waste isikhathi senhloko kaNkulunkulu. Mawuphethe envelope ungagoduki nayo. Praise the Lord. Mawusuthi uNkulunkulu uyakuthinta ukuthi unikele in this ministry. Uza nje uzoyiqala ienvelope sokunika because we are having one thing esine assurance yayo ukuthi uNkulunkulu uzoblessa. Hallelujah. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the man of God, the man of the hour, an international speaker, an apostle Amdas, Muziwezigwili, and that is the reason I sing for Jesus came down, He lifted me up, He lifted me up. Sibonga wena babuphakeme uMamasana. uNkulunkulu wathula amazulu ezemhlabeni in the form of your son. Ongayigodanga yakhe indodana uJesu Kristu kepha uyinikele ngenxa yethu sonke. Baba sibonga sibuthele lapha njena sihlanziwe ngegazi layo ngenxa yokubonisa kwakho ukuthanda kwakho. Kalokuthi siyizono naKristu Jesu wasifela. Siyabonga ukuba hlale kithi phakathi umduduzi mathapwa ikashula umthokozisi osiqondise endleleni. Mongcwele ngeyakho lenkonzo wena onathi kule nkundla. Sinikela le nkundla yonke thatha over moya ongcwele uvalwa lezi inkonzo uthatha izwi lezi moya ongcwele sebenze ngalo ukukhipha ilo nalo la endlini nabeza kulezi inkonzo emgodini yabe emathuneni abe yiselene eyikhisini ukuba khona wena moya ongcwele egameni lika Jesu Kristu Nkosi yamakhosi. Let no one leave this place with the yoke unbroken. Let no one go back home with the burden unremoved. Let no person go out with the problem unsolved. Father, we pray that your glory and your presence may fill this place to full sway and have your way in this place. Egameni lika Jesu Kristu Nkosi yamakhosi ukuphamela intando yakho siyakuthulisa konke umsindo emelene nokhazi. Arise, O Lord, and let your enemies be scattered. Arise, O Lord. Jesus Christ, if that's for me, I go then moya ongcwele, moya wobungcwele singcwelise, moya weqiniso sonele kulo lonke iqiniso. Moya wenkazimulo sikhazimulise usembathi isikhazimule yakho mawuphila siqalise ngokuphila sicime moya womusa sibatise ngomsa wakho ngegama kaJesu. Moya wenkululeko sikhulule ngamandla akho ngegama kaJesu Kristu. Moya waphakathi ebandleni enkonzweni ufohle emakhaya ufohle emsebenzini ufohle emabhizinisini ufohle emphakathini ufohle emabandleni abasuka kuwona egameni kaJesu Kristu. Eyintweni zonke ezinkoqelileko umubi vinjiwe fohla sithithwe onke amakhodi adownloadwe emkhathini edluliselwa kwabasebenzi ukuba kumakuyinto zabagcwele bakulendini ngazo siyawadestroya konke ngegama kaJesu Kristu. And every demonic and devilish code be destroyed. Destroy konke ama-negative recurrences aoperate and adownloadiwe. Sitawona kusebenza from now on there will be no negative recurrences. Ngabonga uJesu ophilayo. Sibengele uNkulunkulu phezulu konke. Sithole umjobe leti tsunami. Sibingelela umfundiso sekhaya ubaba uJobe noma umjobe. Umfundiso zeyimosa sibingelela baba uJobe ngempanda yakho. Praise the Lord. No, Mama Jobe, Mama Dogo's job. Sembele ngegama kaJesu Kristu. Praise the Lord. Sibingelela gogo nomkhulu sibabingelela izibuko zabo. Futhi laba beyibuko zabo bahola gogo umsana. Praise the Lord.
abafundisi abakhona ngizwe ethi uma Mjobe umfundisi uMakhathini lo Amen. siyambingelela kumfundisi uMakhathini Amen. nabo bonke abafundisi abakhona beduna nabensikazi siyambingelela igama likaJesu akhona nabafundisi engababoniye abangapha sebabingelela abafundisi bonke abakhona uma bengekho nangu omunye uJobe noma Mjobe nesiphongo sabo isiphongo nasababa siphethe sebabingelela ngegama likaJesu leli gama lani labaseBhayibhelini nje le yonke into ya South Africa yabaJobe gcwele qaba bekhe emathambeni basenkonzweni bonke bakhona abanye basemsakazweni. Praise the Lord. Ijobe lincane linalo litha ubamba imic nalo nathi sibingelela ke obaba nomama bonke abakhona nabafisayo nabo one day ubaba nomama nabo sababingelela inthandazo yaphendula sababingelela ngegama likaJesu Kristu leyo mini yenza nakuwe sibingelela insizwa nezintombi nabantwana abancane bonke oTipot noTisipunu sababingelela nabaseyiswini uma kukhona nibafihlileyo namhlanje sababingelela ngegama likaJesu Kristu. KwabaseGalatia 3 verse 13 nabaseRoma 11 verse 17 angizokugcina isikhathi eside sizoba nesikhathi ngempela kodwa asizoba side kodwa soba naso kodwa sizoba side. KwabaseGalatia 3 verse 13 nabaseRoma 11 verse 17 verse 13 wakhona uthi uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekiswe bonke abalenga emthini. Verse 14 ukuba isibusiso sika Abrahama ngoKristu Jesu asisho sonke sithi isibusiso sika Abrahama ngoKristu Jesu sifike kubo abezizwe ukuze samukeliswe isithembiso sikamoya ngokukholwa. Base Romans 11 verse 17 Romans chapter 11 verse 17 Ngiyazi nganengcena ufunde ngoba izolo ngithelo yasisikana kawenzanga bawolazi uverse 17 kepha uma kwaphulwa amanye amagatsha wena ke ongumnqumo wasendle asithi ongumnqumo wasendle wafakelwa phakathi kwawo wahlanganyela nawo impande yamafutha omnqumo. Inkosi ayibusise ukufunda kwezulu nayo enhlanganiso yonke ithi amen. Amen. The blessing of Abraham. Sikhuluma namhlanje ngesibusiso sika Abraham. Isibusiso sika abantu bazalwane. uNkulunkulu isibusiso sakhe emhlabeni usibeke endodeni eyodwa ngubaba uAbraham. And this man is the first believer on earth. Uyikholwa lokuqala emhlabeni okubhalwe ngayo in the Bible kuthiwa wakholwa. Alibonga igama kaJesu. Wabalelwa kuyena ukuthi ngokulunga. uAbraham uyena akhulume kuye uNkulunkulu wakhe covenant naye wayesithi ngembewu yakho eqonda ngabavela kokhabeni lwakhe abazalwa uyena ngokwenyama. Wathi ngembewu yakho ziyabusiswa izizwe zonke zomhlaba. uNkulunkulu isibusiso uye wasibekela idepho emhlabeni, idepho ezosuka kuyona siye emhlabeni wonke izizwe zonke zomhlaba. Leyo depho yindoda uAbraham. Shout hallelujah. Bayezwa abantu abakhona la endlini. And lesi sibusiso esakho uJehova kodwa wasibeka kuAbraham.
Uma sichava lesi sibusiso kwiZakha 10 verse 22 kuthiwa uhlobo lwesibusiso sinomsebenzi esiwenzayo. Kuthiwa lesi sibusiso siyacebisa. Isibusiso sikaJehova siyacebisa. Akenezeli usizi kuso. Shout hallelujah. Isibusiso singumoya singena ezintweni zokomoya. Alibonge igama laJesu. I-definition yegama elisibusiso, the definition for the word blessing. A blessing is an unseen force that works for you, removing every obstacle and hindrance in your way of progress. That is the definition for the word blessing. A blessing is an unseen force that works for you, removing every obstacle and hindrance in your way of progress. Shout hallelujah. Umuntu onesibusiso ufika ukhona izinto ezingenzeki. Afike yena zenzeke kanti isibusiso sikhudluze izinto ebengama obstacles. Okwenzeka kwaleyo nto. Uthi uma isefikile selokhu ufike wena. Shout hallelujah. Shout hallelujah. So lesi sibusiso idepo yaso isendodeni uAbraham. Lapha kuGenesis chapter 12. Njengoba ikhuluma ngokufinyelela kwalesi sibusiso kubantu bonke emhlabeni uNkulunkulu wayesekhomba yena uAbraham wathi ngembewu yakho through your seed all the nations of the world will be blessed. uNkulunkulu wakhetha indoda eyodwa with many people in mind. Akabekanga isibusiso endodeni eyodwa enendoda eyodwa emqondweni. Wabeka isibusiso endodeni eyodwa enezizwe eziningi emqondweni wakhe with many people in mind. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Isibusiso ngisichazile si amandla angabonwa asebenzela wena ekhuluza yonke into ezithiyo nevimba imidlela yakho ebheke empumelelweni. Isibusiso sikumakhudluza sikhudluza izinto ezivimbile nemqoqo evimbe esangweni. Shout hallelujah. Umhlaba wonke ulawulwa isibusiso. Anguphindele. Umhlaba wonke ulawulwa isibusiso. Without a blessing there is no dominion. Alukho ulawulo namandla nokulawula into nokuqhobala. Awukwazi ukuqhobala ungenasibusiso. Awekho amandla okuqhobala ungenasibusiso. The first words that proceeded from the mouth of our maker God. Amazwi oqala wakhulume esuka emlonyeni wakhe ewasa kubantu. Amazwi esibusiso. Esebadalile uthi lithi iBhayibheli wababusisa. Wayesethi ke zala namnandi. First siso ingani uma isebabusisa akusenzalana nande bese nibuse uqale ngokubabusisa ngaphambi kokuba athi ababuse ingane aqale ngokubabusisa bese ngababuse ngoba akubuseki ngaphambi kwesibusiso. Inkinga imentality yomuntu icabanga ukuthi kumele uqoqa imali ubekisele phezulu kwesente izibeni ingane zongenxa yethu ngoba kulonje ukuthi baqale kusuke bonke abalenga emthini ukuze isibusiso sikababa uAbraham sifike kwabezizwe. Thina asiwona amaHebrew noma amaJuda noma uIsrael singabe zizwe. Singabantu abachazwa ezwini naseBhayibhelini njengababe ngaphandle kwezivumelwano. Ababe ngaphandle kwezithembiso. Ababe ngafanele. Alibonge igama laJesu. Nathi bese ngifuna ireference lapha kumaRoma 11 verse 17 ireference izaqhubeka nokuchaza thina. Ithi uIsrael nabazalo uAbraham ngokwenyama biological bona banjengomnqumo wasekhaya. Bengizwa kodwa ukukhona endlini. Bayi-olive yasekhaya. Bawumnqumo wasekhaya. Okuthe uma sekufanele sifakwe thina ngoba yayikhulunywa kuGenesis 12 lendaba yokufaka kwethu kwathiwa ngembewu evela kumnqumo wasekhaya zobusisa izizwe zokwenzizwe zonke zomhlaba. Njengoba sekufanele sifakwe thina kwathi ukuthi abanqunywa amagatsha omnqumo wasekhaya kwafakwa thina. Salandwa siumnqumo wasendle safakwa kumnqumo wasekhaya. Engathi umnqumo wasekhaya ubuyela eceleni kusangena thina. Uma sesingena ngokupheleleyo ubuyela wona ngaphezulu kwethu. Shout hallelujah. Kuthiwa ke umnqumo wasendle usufakwa ufakwa kumnqumo wasekhaya awuvela ufakwe nje lo mnqumo okade ungwasendla ufakwa kwasekhaya bese ufana nalapho ungakafakwa ufakwa amaqede bese uba nenhlanganyelo namafutha empande. Shout hallelujah. Ngamanye amazwi ngenkathi ukhona uJesu
awukholelwe ukuhlukana nezono kuphela, awukholelwe ukubalekela izifo kuphela, awukholelwe ukubalekela isihogo kuphela, kodwa ukholelwe ukufakwa emafutheni esibusiso sika-Abraham, ukuze isibusiso sikababa u-Abraham sifike kwabezizwe ngokukholwa. Kwathi ngithi itopic yale ndaba ebusuku ithi singabesibusiso, siyinzalo yesibusiso. Shout hallelujah. And no man can curse us. We are blessed and no spirit can curse us. No wish and no wizard can curse us. Shout hallelujah. Sibusisiwe kukho konke esikwenzayo. Singabanqobile. Siyaqoba. Ngaye siyaqoba. Shout hallelujah. Uma nje umuntu ecebe ngesibusiso. Uma ecebe ngesibusiso sikaNkulunkulu. Angiphinde ngithi sikaNkulunkulu. Angiphinde ngithi sikaNkulunkulu. Uma nje ecebe ngesibusiso kaNkulunkulu wokwazi kahle ukuthi ucebe through indaba kababa uAbraham iyangena. Abamhlophe ama-Europeans ayakwazi ukuceba ngesibusiso kodwa sibone sikaNkulunkulu esikaNoah. Ngoba abamhlophe bonke laba babale lodwa konke ama-unicolor races avela kuJapheth. Bonke abamhlophe ngebala bavela kuJapheth. And uJapheth ke indodana yesibili eyabusiswa. Eyokuqala yabusiswa kuShem. U-Abraham umzukulu wakhona ozala amaJuda namaSulumane. uJapheth indodana yesibili kaNoah eyabusiswa. Enkathi kuqalekiseka uHamu nomzukulu wakhe uKhanani emva kokuphuma emkhunjini. Bangizobantu abakhona endlini. Abelungu bacebile ngesibusiso somzali. Kodwa kukhona abantu abangamaleni awu5 abacebe ngesibusiso sika-Abraham. Noma ngabe kuthiwa ungumzali kubo, noma kuthiwa thina sizalwa ngokomoya, kodwa esikaNkulunkulu sonesibusiso. Kube se-Abraham esibekwe uNkulunkulu. Esabelungu abacebe sikaJapheth esibekwe umzali uNoah. uNoah hayi uNkulunkulu, uNoah owabusisa uJapheth. Kodwa laba engikhuluma ngabo mina abacebe ngesibusiso sikababa uAbraham esibekwe uNkulunkulu phezu kwa-Abraham. Eyothi iBhayibheli ngaso isibusiso njengoba siyacebisa akenezeli usizi kuso. Bonke abantu kulamaleni awu5 bacebe ngenxa ka-Abraham through indodana, asithi through indodana. Ulani yokuqala kwabantu abacebile amaJuda noma amaHebrew noma ama-Israyeli acebe ngendodana u-Isaka ngoba avela okhalweni luka-Isaac. Bangizwa abantu abakhona endlini ngoba isibusiso usithola ngendodana. Shonthani isibusiso usithola sivela ku-Abraham kodwa usithole ngendodana. Bona bacebe ngendodana u-Isaka. Uma ngithi mina bacebile ngicela ukuhlephulela nje mahhala. Umhlaba uphethwe isibusiso. Amen. Awuphethwe imali. Umhlaba ufika uphathwe isibusiso, isibusiso bese siphatha imali. Anguphindele. Awudingi imali, udinga isibusiso, isibusiso bese sikunika imali. Amen. Awudingi imali kuqala, udinga isibusiso kuqala. Isibusiso sona bese sikunika imali. Shout hallelujah. Wow. Ngendlela esibaluleke ngayo isibusiso. Ubuzokhetha ngisho umuntu omshada nomvuma ungakashadi naye. Ubuzokhetha ukuthi uvela kulayini waso nesibusiso noma cha. Ingakho phela kungeke kwaba old fashioned nanini ukuthandaza before uqome nokuthandaza before ukhethe. It will never be old fashioned. Angiqonde umuntu o-blessing aware or no blessing conscious. Uma uyazi indaba ye-effect yesibusiso. Ngoba khona umuntu ongafika impilo yakhe iphansi, empilweni yakhe afike impilo yakhe engafika yena ikhuphuke kanti ufike nesibusiso. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Khona umuntu ongafika impilo yakho iphezulu kumele kufike yena ishone phansi kanti ufike ne-opposite yesibusiso. Uyangizwa umuntu okhona la endlini. That is why it is very important. Akuyiba old fashioned ukuthandaza before ushada umuntu. Awumshada umuntu umvume ngoba nakusuthi spirit ngathi wahlala uma ukholwa uthi kade ngakholwa nokho sengengadonsa. Engathi ngibale iminyaka ayibali iminyaka ukusuka bukho. Nokuyakhawunta kulomhlaba ukuthi uhlangana nomuntu onjani uzanani. Ngoba impilo yomuntu eyobazalwane nakujahile kodwa konke engizwa ngiyasizwa njengoba ngikhuluma nje. Yabona la kuzonuka isibuso yonke lento zophuma saqhiwa. Ubone
ukubona abantu babengena endlini yokushiswa kwempepho baphuma benuka impepho nje ngene emotweni kontani bebona sokuphuma siluka sokuphuma isibusiso ngoba kwamanje siyagobhoza siyageleza kwamanje shawutha isibusiso sikababa uAbraham sifike phezulu kwabezizwe. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ngitheke mina abantu bokuqala abacebe ngesibusiso sika Jehova esabekwa endodeni eyodwa Abraham. Leso kukhulunywa ngaso kuZakhariya 10:22. Elithi iBhayibheli isibusiso sika Jehova siyacebisa nganezelo usizibuso. AmaJuda okungukuthi ke amaHebheru basithole ngendodana uIsaka. Ngaleso sibusiso noma ngamandla aleso sibusiso ngomthelela waleso sibusiso the Jews control the economy of the entire world. Umnotho womhlaba wonke, all the nations combined, ucontrol amadoda awu-10 kuphela. Efamily eyodwa yakwaRoshadid and leyo family amaJuda bawu-10 bacontrol umnotho womhlaba wonke. They have got shares kuma state banks amazwe onke umhlaba except one state in North Korea. Le abantu president wakhona unekhala elikhulu nakhona ngaphambi kwalo ngathi bebenawo ama-shares before lo president okhona. I think iqhubukele into zikuthathelo okhona kodwa bebenama-shares emhlabeni wonke. Bakwazi ukuthi uma behlisa amandla eRand eSouth Africa i-head of state yethu ingakwazi ukuba questiona ngoba behlisa amandla emali yalelizwe kukhona neyabo kuyo le yalelizwe. Bakwazi ukwehlisa amandla eDollar eAmerica i-head of state yase-America ingaba-question ingababuzi ngoba behlisa amandla eDollar yase-America kuneyabo imali phakathi emhlabeni wonke. They control amandla e-currency yomhlaba wonke. Bayisizwe esincane, bayinamba encane, only 10 people. They control the whole world. Yingani ngoba awekho amandla okuqhubala, awekho amandla okudominate nokuba nedominion ngaphandle kwesibusiso. Bavela kuIsaka, uAbraham. Awubangizwa abantu abakhona endlini. Ngifuna wazi ukuthi into enamandla emhlabeni isibusiso. Uyabona makuthiwa bengake ngibambe umhlangano nabantu abansundu bala iKZN abangakholwa, bengake ngiqale ngabadala abakhona ngithi mina ake befunde abazali bethu ukuba blessing conscious. Abafunda abazali bethu. Uyabona ngibuka ezinye inhlanga khona eAfrika njengalabo baseNigeria, ingane uma iphuma e-high school iya e-tertiary ithi iphuma athi uyise uqala mntanami abese khuluma amazwi athi it shall be well with you. Yabo akhu la lezi zakithi zibhizi ungabe usuziphoxa-ke lapha yakhe ayikwazi ukukhuluma sibusiso ngisho intombi yogana uziphathe kahle emendweni kuyabekezwa iziyophuma ingane kungakhulunywanga sibusiso. Nginenkinga mina ngabantu abansundu basadinga ukulufu wala emakhaya. Bakhipha isibusiso besibheke esinganeni bathi uNkulunkulu makakubusise inzalo yakhe iqoba amasanga ezithazayo. Waphuma uRebecca embethe isibusiso esiphume ekhaya. Beqala bevula umlomo. Wena uqala ukuvula umlomo uyavuliswa ngemali yabo omunye umuzi. Kodwa isibusiso ukuthi ngasikhiphi futhi iziyophuma ingane. Singabekwani isibusiso phezulu kwekhanda lengane. Bazi ukuvula umlomo ngemali zenze abantu nazo futhi izobe iphela ngoba uchawe ikweletu uyanuka phuze ikweletu. Praise the Lord. Shout hallelujah. Umufunda iphethini yokushadiselana kwamakholwa ikhono lokuqala elashada liyikholwa uIsaac. Iphethini yokushadiselana kwamakholwa ithi number 1 umfana akashade engakhiphanga lutho. Akushadwa kungakhishwanga lutho. 2 ithi okhiphila kanqunyelwanga abazali bomntwana abamchajanga ngamanye akayiselwe. Ukhiphe ngokwamandla akhe kusuka othandweni. 3 ipoint uGenesis 24 verse 1 to 67 lo
Point number 3, abazali bomntwana akubesafunwa lutho emva kokuba sebenikiwe okukhishwe umfana akufunwanga lutho. Hambe uyofunda Genesis 24 verse 1 to 67. Imi kanjalo indaba yokushadiselana kwamakholwa. 1 awushadi ungakhiphanga lutho. 2 awukhiphi umnqunyelwe. 3 awufuni lutho kubo kwentombi. Uyabona uma ungangizwa mina uqhuma nje ngesulumane mina ngiyazizwa kahle ukuthi bakuzwa abantu abakhona endlini. Uma nani bamba ukukholo kwangempela nahamba ngale phethini yokushadiselana kwamakholwa ngoba kwabahendleni kuGenesis 34 verse 12 okwabazalwane kuGenesis 24 verse 1 to 67. Uma nani ngabe imishado miningi emgqibelo imingcwabi bemncane kunemishado kodwa ngoba nathi jima nayimaka ngeinto zabantu imingcwabo miningi imishado omncane. Uyangizwa khona? Praise the Lord. La kulomhlaba uma kushadiselana abantu abansundu kunoqi ababili, either nizoshadiselana ngokweqiniso noma ngokobuqili. Guarantee awuqashuli kodwa aliboqili. Uma ushadisa nje ingane yakho either uzoyishadisa ngokweqiniso noma ngobuqili kodwa nje iguarantee. Alibonga igama kaJesu. Omunye akayazi indaba yobuqili. Ubuqili busho ukuthi umdayisile wamdayisa waphika ukuthi uyamdayisa kodwa wamdayisa. Ukudayisa kwenza njani? Unquma iprice ngeproduct. Uma uvula umlomo wathi mina ngengane yami ngifuna ukuthi that's the price oyinqume wena. Obu wena udeterminile, wena unqumile. So ke uma unqumile uthi uthengisile ngomzimba kodwa ukuthi uthengisa ngowakho. Kodwa uyathengisa ngomzimba ukuthi uthengisa ngowakho. Uthengisa wengane yakho kodwa uyathengisa ngomzimba. Uma sishumayeza abantu abathengisa ngomzimba ngafuna wena uthule ngoba nawe uthengisa ngomzimba. Ukuthi uyawuthengisa wakho. Uthi uthengisa owengane wena uthengisa owengane uthengisi owakho. Kanti labana bona bathengisa eyabo. Wena uyifuna isamba bona bayifuna emancozo. Ayezwa abantu abakhona endlini. Now silapha singeniswa yini la endabeni kaRebecca noIsaka, singeniswa isibusiso ukuthi uma umfundi uGenesis 24 verse 1 to 67 bamukela izinto abayinikezwe uIsaka noAbrahama zilethwe inceku Eliyeza bajabula ngabakunikiwe kodwa kwaze waphuma uRebecca bengashonga ukuthi thina ngengane yethu sifuna ukuthi ngoba ufuna ingane yakhe iphile inesibusiso kuze kuqhuma isibusiso silethe izinto la ezalwa khona. Funda ukuthi ungahambi ngomoya weyimfuno enganeni. Hamba ngomoya kaNkulunkulu. Isibusiso sona uma uyinameka isibusiso oqhuma izinto ezokhupha zibe enkulu kunalokho uzokuthola uma bewujajile. Bayezwa abantu abakhona endlini. Kodwa ngikhuluma ngesibusiso. Uma ingane iphuma e-tertiary ayibusiso. Uma uyokwenza umsebenzi wokuqala nqa iqala ukuqashwa ayiphume la ekhaya ibusisiwe. Ngikhulume kanjena eMpumalanga eBand Plus kanti umfundisi wakhona ngenhlamba ke ngendlela aqashwe ngayo nayo igama lakhe uSibusiso. Ngakhuluma kanje kanti ingane yakhe izoqashwa next month. Ngaphambi kokuqashwa vele wathi ngifuna ukwenza lento Muziwezigwili akhulume ngayo mfana wami ngaphambi kokuwayizothi eqasha inkampani ngazo mina kwabhatha ecathulo noma yakwabhatha noma yikodwa inkampani yecathulo wayiguqisa phansi wayibusisa yafika lapha ideal yeFM ezofuna uorder icathulo eFMini. Ifemi izo-order icathulo eFM. Yabona uma uzoba usalesman neconsultant edayisela ifemu yonke yena yaqondana nalo mfana ophume ebusisiwe ekhaya. Abantu abadayisayo lapha aba sales person baningi kodwa leyo deal yaqondana nophume ebusisiwe. Waba u-sales person othola i-commission ngokudayisela ikampani yonke. Wadayisela the whole company. Waphronyothwa within 4 months wayesephronyotiwe. Namhlanje iy'tolo ezintsha zakwabhatha kulandwa yena ayoba udirector wazo ayiphathe. That's the power of a blessing. Awubi nabantu okudominata. Awuqobala ungenasi. Fundani webazali ingane ayiphume ibusisiwe ekhaya. Noma ngabe kuthiwa iye esikoleni, noma ngabe kuthiwa iye high school, noma ngabe kuthiwa iye emsebenzini, noma kuthiwa iye emshadweni ayiphume nesibusiso asikhulunywe isibusiso phezulu kwengane.
Shout hallelujah. Akafani ompilo yakhe ekhulunywa isibusiso kuye, akafani nalona ompilo yakhe akaze kukhulunywe lutho kuye. Yenza kahle la uzalwa khona. Ukuze kube nezwi elikhulunywayo phezulu kwempilo yakho livela la uzalwa khona. Yenza kahle la ukhonza khona. Ukuze kube nezwi elikhulunywayo phezulu kwempilo yakho livela la ukhonza khona. Musuba uqoqomile. Uzigizega isiteshi sokuthunga. Praise the Lord. Abantu bokuqala ababusisiwe amaJuda abuswe ngindodana ubani bazalwane uIsaka akontrola umnotho imali yomhlaba wonke. Israel yamazi umncane kangakanani kodwa they control the economy of the entire world. Ileni yesibili ababusisiwe ama-Arab amaSulumane hayi ngenkolo ngokobuzwe biological birth. Azalwa uAbraham asithole ngokwenyama ngoba azalwa uAbraham ngenxa yandodakazi yesigcinakazi uHagari. Basithole ngendodana uIshmael. Ama-Arab wona awacontrol umnotho womhlaba wonke kodwa control uoyela womhlaba wonke ngoba once kwaba nesibuso there is dominion and control. Uyangizwa into ekhona lezi. Ngeke ucontrole izinto ungenasibusiso. Isibusiso esiphethe umhlaba. Thank you anybody umtshela ukuthi isibusiso esiphethe umhlaba. You need a blessing more than what you think you desire in life. Sure. Inkinga yakho wena ubhizi computer namantombazana ngontanga yenu ngamafoni amasha afikile ama latest. Le mali uba uyithathe wayisa kuJehova wayo exchange for a blessing. Ubhizi uthenga ifoni edulayo uziqhoshele abangangawe ukuthi ushaya ngenjani ifoni. Unefoni eyilatest kodwa uqalekisiwe unuka phu. Isiqalekiso awunasibusiso. Udlula umuntu ohlakaniphile kumoya ongavela athathe ku10,000 rand wakhe aye kuthenga i-latest phone kodwa ayise kuJehova no 10,000 rand ashaye ngobhopho size siqhumise sithele isibusiso lapha kuthela khona kophuma izinto hayi izinto hayi problem yakho uya show off too much umathanda ukuvela kanti awunasibusiso. Uthanda ukubukwa. Ayikho lento ibukwayo kanti awunasibusiso. Bonke abantu ababukwe bengenasibusiso babukwe beqwebezela befresh and plumpy beshayina baze bayosithela zathi kwata2 kungenzeke lutho empilweni. Namshado lo ubukwa nje mahala namshado ufeli abukwe wayekhwelisa athi abukwe zize ipaqake abukwe kuze kuphakama iqhomo kwefihlathi kuphakama iqhomo zicishe ngathi amakhona esukezi ne-area leTV ukuphilela abantu uphilela yena philela yena sengizompilela yena sengizompilela yabona ke umuntu omdala kuda ku-edele into engangeneli kwethi sazocelwa nje ngoba uphaphile uthanda ukuvela usuphuma ushutha zonke inkomo eziseduzane uzoyifaka ku-Facebook uzubona ukuthi uzocelwa ugcine ngokucelwa kume for 4 years kungasaqhubeki ukuthola into abazosebenza ngayo ngoba vele abathakathi basebenza ngokuthi hamba ungitholele isithombe sakhe uthi inyanga ezithakathayo usilethe kimi ngisisebenze lapha akadingi ukuya kini ukuze asithole whether you bring to your enemy into ozothakathwa ngayo. This is Africa. Uma useAfrika vuleka awuhambe utshengisa bonke abantu into zakho ingafiki lapho iqeda khona ukuvutha. Yo. Abantu besukuthi bakufunda ukuyifihla izinto ngoba into uma uyifihla ibusisa. Ungabe uvezela abantu. Praise the Lord. Hayi ngathi into sayithandazela sekufacebook. Hayi ngathi into ungakayiqeda ukuyikhokelisa kuFacebook.
Ayengeke ukuthatha izinto ezihlaza niyoyitshengisa abantu singakavuthwa ngoba eziningi izazazi ukufika kwakufika lapho fanele ifike khona. Ayinguye ke lapho bengumnqanda nje ngoba usuphaphazela kakhulu. Umyeni omtshengisa abantu ngayigcinelane naye khona bazomvana phela uthi uhamba kulo mhlaba kukhona abantu aba-asayiniwe ukuthi makani into zakhe. Wena uzuveze nebebegejile ukuyibona ethi awasiza kanti usela awasiza cishe ngajeziswa ngoba bajeziswa ngoba kukhona into ezenzeke kuwena kanti bekuthiwa abakugadi. Yabona la enkundleni khona umuntu okuthiwa womama usibani unamathela kuye ungamshiphi. Mawuthi uzomtshengisa wena uzophuma ngaphi nebhola awuzumsizile. Uzovela asha ngeslide tag alalele la uzophuma ngkhona ngoba utshengisa ungwena ukuthi direction yakhe ibheke ngaphi. Noma ngaphela amena uqhume njengesilumane. Praise the Lord. Ukuze isibuso sikababa Abraham sifike kwabezizwe ngokukholwa. Ilenye yesibili ababusisiwe amaSulumane, ama-Arab, abusiswe ngokuzalwa indodana uIshmael. Biological birth avela ku-Abraham ngo-Ishmael. Bakontrola u-oyela womhlaba wonke, akumuvi lutho olunyakazayo, akudumi lutho oludumayo ngaphandle kwesibusiso. Imali ekontrola umhlaba ikontrolwa amaJuda anesibusiso sikababa Abraham. Andibonke amaJesu. U-oyela okunyakaza ngawo umhlaba ukontrolwa ama-Arab anesibusiso sikababa Abraham. Abantu besithathu ababusisiwe babhalwe eBhayibhelini. Ngenkathi eshona unkosikazi wokuqala ka-Abrahama uSara, uGenesis 25 verse 6, wabuye wakhanwa futhi from verse 1. U-Abrahama wabuye wakhanwa emva kwashona kaSara esena-137 years. Wakhanwa owesifazane wase-Ethiopia okuthiwa uKetura. Wayeseganwa nayizancinza engabalwa inamba yazo ukuthi zingaki. Sengena njalo kwileni yesithathu manje yesibusiso. La uverse 6 lithi iBhayibheli u-Abrahama wanikeza indodana yakhe u-Isaka ifa, inheritance. Wayesenikeza amadodana ezancinza izipho, wawamukisa, wahambisa, ahamba aya ezweni lasempumalanga, afike akha ezweni lasempumalanga. Everybody say empumalanga. Lapho ke afika azala ke kwaze kwafika kuma descendants awo lapho kwazala khona uJobe uma ufunda chapter 1 verse 1 uthi kwakukhona indoda yasezweni lasempumalanga. uJobe uvela lapho uma ichazwa uJobe lithe lesingisi he was the greatest man in the east. Lama iBhayibheli akamuva good news, no NLT, no contemporary English version or CV, but he was the richest man in the east. Andibonge igama Jesu. Wayeceba ukudlula bonke empumalanga. Ubani oceba ukudlula bonke empumalanga? Owezizukulwane, umzukulu kaAbrahama ovela kwizancinza. Andibonge amadodana ezancinza. Bakuzwa abantu abakhona endlini. Mana ke ngoba ngiyabona ucabanga ukuthi indaba kaJobe into ongayithatha kancane. Ayithathwa kancane. uJobe agcinanga ngawuceba kwacebe yonke into evela kaAbrahama ayimukisa yaye empumalanga engamadodana ezancinza. Nakho sekuzama uJesu. Inkanyezi yaphuma yaqonda east. Ayi east ngoba izotshela bonke abantu emhlabeni ukuthi ukhona umsindisi womhlaba ozelwe. Iya east ngoba iyotshela abafowabo bakaJesu ukuthi abanye abafowenu bangapha eBhethlehem bazombona umfowenu ozelwe, nina ngisele nodwa nani hambani khona umfowenu ozelwe. Inkanyezi yawolanda blood brother. Shout hallelujah. Bathi laba bafundile astrology, bafundile ngeinkanyezi, balandela inkanyezi yeza nabo. Obani laba? Abantu abanesibuso kaAbrahama, ama-gift abo ahluka. Banikeza igift yegolide namakha nenhlaka. Ngenkathi bafika umnotho uzero esibayeni emkhombeni wenkomo, uzero uphezulu kuma reception room lapho kumukela khona imali yabantu ababebhukhela amalodge, izindlu zokulala. Kodwa ngelanga abafika ngalo bafika kwashintsha umnotho, waphakama esibayeni wedlulwa phansi ngoba uma uJesu efika uyashintsha umnotho, siyashintsha isimo, iyashintsha icondition. Ngizothi mina uJesu uzele ukuba ngesibusiso sikababa uAbrahama empilweni yethu
sishintshe ngathi isimo sekhaya, sishintshe ngathi emsebenzini isimo somsebenzi, sishintshe ngathi isimo sebhizinisi. Ngiyaprofetha ebusuku ngizothi izinto engakaze zibe khona ongekho umuntu oke wabanazo kuma-families naku-generation yethu zizoba khona ngabalayidini ababambe isibusiso sika-Abrahama, ukuze isibusiso sikababa u-Abrahama kwabezizwe. Shout hallelujah. Izinto engazange zenzeke zenziwe umuntu ozalweni lwethu zizokwenziwa yithi. Izinto ongazange kube khona umuntu onazo emndenini nasozalweni ngaphambilini kuzoba na abazogana bazovela manje ubengekho owazala iy'ngane zaphila zacaca emshadweni wazwavukela khona bazovela manje ukuze isibusiso sika-Abrahama sifike kwabezizwe. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Singabesibusiso. Akakapayikashila Taina saika dainas. Kaita baikas. Ulay number 3 lo lesi sikabona. Kwabantu ababusisiwe abavele eMpumalanga abazalwa uAbrahama kumadodana ezancinza awamukisa ayokwakha ezweni laseMpumalanga. Yiwo lana afika ezazi zaseMpumalanga, afika washintsha umnotho eBethlehem. Shout hallelujah. Bangizo abantu abakhona nje. Abeli lane number 4 ama-Ethiopian Jews. Amatopia angamaJuda avela kaAbrahama. Laba bazalwa uKetura oyi-Ethiopian, unkosikazi wokugcina kaAbrahama. Bakhule e-Ethiopia as Ethiopian Jews. Ivangeli uJesu esafika emhlabeni. Omunye wabo kuthiwa induna umtheno udrive ikalishi uye eJerusalem kuzenzo 8. Bantu abantu abakhona endlini uma ifika lapha kuzenzo 8 eqeda umkhosi ayekade ebona ubuyele emuva uthi umoya ongcwele uPhilip uthi ingilosi hamba ngendlela ebheke ehlanu. Ufika le ndoda ihamba ngekalishi and ikalishi was the best mobile yangaleso sikhathi ngoba into kwakuthiwa uthobekile uma uhamba ngepokolo. Ikalishi kwakuyinto yomntakabani, uhamba ngekalishi. Lithi iBhayibheli isikhulu sikakhandake sihlezi phezu kwengcebo enkulu yendlovukazi noma yenkosikazi yase-Ethiopia. He was a rich man eshayelelwa ikalishi. Usuka e-Ethiopia ayokhonza eJerusalem ngomkhosi ngeconference, abuyele e-Ethiopia ehamba ngetransport yakhe efundukizayo. Ufunani eJerusalem esuke e-Ethiopia? Ubambe i-background ukuthi uyise uAbrahama wayekhonza lapha. Ulalelo inkulunkulu kaMkokayise uAbrahama. Alibonge igama Jesu. Namhlanje ngokutshela nje e-Ethiopia ingxenye zihlukene kabili. Le ngxenye okwakhe kuyona ama-Ethiopian Jews. Uma uyawabonela eThekwini anonwele oluhlukile. Awasebenzisanga imithi yokuphema, it's natural. Anonwele oluthe olunama-curls. Ayona imithi yasekhemisi. Imvelo yabo. Alibonge igama Jesu. Batshengisa bavela kubaba uAbrahama. Ngendlela isibuso sabe esinamandla ngayo ngezwe mina omunye uDakotekisi bababiza la ekusikuwesiti umuntu ko-Alex. Uthi hey umfundisi, abona ngoba niyathandaza nothandaza. Ekuphatha umuntu ophathwa yilapha. Ethi mina yini uthi ama-Ethiopians aphatha umuntu. Uthi mfundisi beze baba bathi abantu abawu-3 abaphuce legenge yo-Alex amafoni. Uthi mfundisi lukuthi usuku lwakusasa ophuce lo ifoni alishone phila. That's the power of a blessing. Baphuce abantu kanti baphuca amadodana ka-Abrahama. Phela uma uthi umuntu onesibusiso khona impande kushaya ungayiboni. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Phela uma ungwesibusiso bakuhlasela ngandlela bakubaleke ngendlela ezisikhombisa. uNkulunkulu wenza izitha zakho ibe izitha zakhe. uNkulunkulu la endlini makenza lesibusiso izitha zakho ibe izitha zakhe. Isandla sikaJehova sokunene siphatha izinto asibaphatha zemini sibaphatha zebusuku
labo kushaye bona ngegama kaJesu ngikhulula amandla esibusiso emakhaya ethu emakhanda ethu emalini emabhizinisini enganeni ema-ofisini ey'motweni ngegama likaJesu ngikhulula amandla esibusiso emkhathini emhlabeni emanzini phansi komhlaba ukuze isibuso sika-Abrahama sifike babe sizwe ngokukhokha. It's got the best airline in Africa. Amabhasi aphambili kunawo wonke e-Afrika yonkana ase-Nelspruit. Lana abuye abe inkosini. Inkampani yamabhasi ephambili well cared for, the best bus company kwi-Afrika yonke ise-Nelspruit, and the best airline kwi-Afrika yonke i-Ethiopia. And obana barana leyo company ye-airline e-Ethiopia ama-Ethiopian Jews. Yesibusiso sikaBaba Abraham ngoba akwenze kube nesibusiso ungacontrol, ungadominate. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uma uthanda qhubeka nomoya wakho ukuqhoqhobala imali. Uma uqhoqhobala imali kanti awunasibusiso uyogcina ubambe yona futhi iphunyuka ungayibonanga ukuthi iphume kanjani. Kodwa uma uwabamba isibusiso imali uyiqhoqhobala unganakile kube yiyona efuna wena. Ungabi wena ofuna yona. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uma unesibusiso kuba uwena nemali. Kodwa uma usebenza uhola kahle nomuntu uthola amathele kanti awunasibusiso awubi nemali kuba imali nawe. Kuba yiyona nawe kuba ufika nje ikuthume. Ihambe yokhokhela ukuthi khona uzokhokhela. Wehle wenyuka uphethe yona ngoba iyona nawe iphethe iyona nawe ikwehlise wenyuse ikubhaliso A no B no C no D izovala kwaZ. Ayikho sentence engayibhali ngayibhala yonke imisho. Hawu umbona uthisha ebamba ushoki. Ushoka ukusho ukuthi ngehlisile kanti ngehlisile kwangenyusa kwangehlisile koze kube uzuyofika phansi ushoki wenziwa noma yini ezilonge zifuna liphuma umuntu. Uma ungenasibusiso imali vele ibhale ngawe ukwehlisa kwenyusa ibhala amasentence ewafunayo ngawe. Shout hallelujah. Praise the Lord. Wakada hayi mali kuphela okade uthi yonke into oyithola uyitholela esibusisweni uyithola within a context of a blessing. Hayibo ukamthini manje uyazi yini eyenza amadimoni afune abantwana bamantombazane bazale bengakashadi? Angoba epromoter ilast amadimoni ayakwazi ukupromote inkanuko ngale kokuthi akwenza uzalo. Amadimoni apromote inkanuko ngale ukuthi lokhu nizala nibancane. Into eyenza amadimoni anenze nizala nibancane ukuthi ayazi ukuthi uma uzala ungakashadi awubusiswa before ulale nomfana ozokuzalisa. Yingakho amadimoni awabafuna abantu abazoqala ukuzala sebeshadile ngoba lapha emshadweni before niyolala qala ithoke niguqe phansi bese bafundisa beza ngaphambili banibeke izandla ukhulunywe isibusiso. Ayazi kahle ukuthi ozozalwa lapho usevela kwi-umbrella yesibusiso. Manje afuna ukuphuthuma uzala ungakashadi ngoba lona uzozala uyena ungakashadi akho umuntu oqala wanibusisa kwanina njobe kuthiwa ekhaya ukuthi ngaphambi kokuba nidle ubusisa ukudla uma usudla lokho yana ubusisa vele yisithele ungabusisile. Vele yisithele lapho isithele khona ngabusiswa. Akithi ngazizwa ukuthi ngithini uphuma ingane njalo enjani lapho engenasibusiso. Yingakho ngiphuthunywa ukuba nizale ningashadile ngoba yaziwa ukuthi nizohlangana ningabusiswa ngamuntu. Abanye amadimoni ajahe iproduct yenu ukuthi kini nakuphuma iproduct engenasibusiso ukuze akwazi ukuyiphendula ibe amaphara namaprostitutes noma yini ngoba vele into engazalwanga ngesibusiso. Praise the Lord. Inkinga yomuntu onsundu ucabange kakhulu uzodlani ngengane yakhe kunokuba cabange ngesibusiso sengane yakhe. Hey. Alibonga igama laJesu. Uyangizwa umuntu okhona endlini. Safika isikhathi sokuthi senze umuntu wase-Afrika abe blessing conscious. Ile yokuqala abantu ababusiwe amaJuda ngendodana uIsaka, ile yesibili ama-Arab ngendodana uIshmayeli, ile yesithathu abasempumalanga amadodana ezancinza, ile yesine abase-Ethiopia amadodana kaKetura unkosi azokugcina, ile yesihlanu yokugcina abazalwana abasindisiwe ngendodana uJesu Kristu.
kula lane omiles 5 yithi sodwa esifakelwe ngoba yithi sodwa singazalwa uAbraham ngenyanga kodwa sikholwe indodana ezalwa uAbraham safakwa kumnqumo wasekhaya iBhayibheli asifakwa kube njengaqala sifakwa bese sihlanganyela namafutha empande amazwi mosufakiwe obana bazileni kwaagriculture okuthiwa indrafting ukunqunywa kwegatsha bese kufakwe elinye uma seliboshiwe lafakwa amanzi aphuma phansi adonswe zimpande zesiqe bezivele sikhona awafika ame ngesiqosi adlulela kuleso sifakelwe kude namaqabunga alesi sifakelwe thina sifakelwe thina kumnqumo wasekhaya esibusweni sikababa uAbraham sifakelwe Singabesibusiso engekho ukuthi Singabesibusiso lizohlutshwa ibandla uNkulunkulu enzile kwaba nama-multi-millionaires nama-multi-billionaires nama-multi-trillionaires ansundu eKZN avela kwabasindisiweyo abahlanzwe ngegazi kaJesu abangayanga eyiwashweni abangayanga emsamo abangaphethanga amagqobongo abangazange balungisa amadlozi kodwa abahamba ngesibusiso sikababa uAbraham. Shout hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Kubantu abamnyama abayi-example ne-testimony yokuthi umuntu osindisiwe kuyaba ibillionaire kuqale kuma-Nigerian aphesheya ababizwa ukuthi ama-Niggers. Abasindisiwe $1 is a billionaire, uJesse Duplantis is a billionaire. Bonke bangabantu abamnyama bavela kwibala likaHamu abamnyama kodwa bakholwa uAbraham. Bafakelwe njengathi and bangama-billionaires. Abe umnqumo wasendle wafanelwa kwaziwa umnqumo wasekhaya albonke amaJesu la eAfrica sino David Oyedepo okwafika lapha eminyakeni endlule kuseconference Robes okwafika lapha ezoshumayela econferenceini yaseDCC uFred Robes wamnikeza 250,000 rands imali yomnikelo honorarium ukushumayela 2 days wayibonga bangayidelela kodwa mixoza kodwa uNkulunkulu uthe esashumayela eministration conference system ulikhona isidingo ovela sayina icheck ka 10 million rands ulalela ke uyazi ukuthi ubani lo ngokwe background uHamu unikelela uJafet kodwa uma sesiyeke ibackground sifuna ngokuthi lokufakelwa ngoba uAbraham udlula uJafet uAbraham ngoba uAbraham wakhipha 10 million rands. Yabona umlungu uyaqasa uma umnyama umdlulile ngemali kwaba mhlanje igcina ummema kaphika wammema izothi namhlanje uNkulunkulu uzosafasha uhlobo lwengcebo ezoqasula abantu okuvela nabantu abaqhamuka omsingena eThekwini lokufisa kwethu singena kwingcebo ezoqasula abantu sidlulile isikhathi lapho into yethu izoba ingciyela amatende azoshaya ngawo azoba paid up angenasikweletu into engazilokhu iwa iqaqwa idilizwa i-time frame engenasikweletu neyihlalo engenasikweletu amathaka angaqhelwa thuka amatende iy'moto esihamba ngazo oshumayela ivangeli amabhasi esihamba ngabo awaqashiwa wethu. Shout hallelujah. Isikhathi sokuthi uNkulunkulu abonakala ukuthi elakhe isiliva elakhe igolide inkazimulo yokugcina yalendlu inkulu kunokuqala sesifikile kumanje njengoba ngikhuluma nje siyangena eThekwini lokufisa kwethu we are possessing the land abavimbayo bayachithwa njengofaro nebutho lempi yakhe alithuluthela olwandle olubomvu abaseGibhithe abalandelayo abaseGibhithe abamakayo abaseGibhithe emkhathini abamake emhlabeni abamake ngaziphatha umhlaba isandla sikaJehova esiphatha izitha siyabafumana siyabaphakaza lapho bevinjwe khona siyadlula sitetela uJehova ufohlayo sitetela uJesus balbesi fohla siyakhathalela nabasilana uyakhathalela nabasilana kunekota singene kwikota yesibili yonyaka eyikota yokufohlelwa lapho uJehova ezosifohlela khona njengokufohla kwamanzi useyasifohlela njengokufohla kwamanzi useyasifohlela njengokufohla kwamanzi useyasifohlela nangefohla uyasifohlela njengokufohla kwamanzi uyafohla njengokufohla kwamanzi uyafunangefohla wakufohlela
Ngiyamemezela ayideclare izinto ebeyivimbile emndenini ziyagudluzwa manje ofohlayo, ebeyivimbe emsebenzini, ebeyivimbe ozalweni, ebeziwumkhondolo, ebeyivimbe emkhathini, abathunyiwe ukuthi abamake bayagudluzwa bonke. They are all falling by the wayside. Kwenzeka kubo esingafalo nebutho lempi yakhe ngegama kaJesu, ngoba ofohlayo usenza izitha zethu zaba izitha zakhe. Osifohlelayo njengokufohla kwamanzi usechitha amacebo esitha, washafisa amacebo nengculazi ngaphokela bamanga. Osifohlelayo usethi ukuthelela abamelene nathi. Lwana Jehova nabalwa nathi ngesihlangu sakho nomkhondo, uvimbe indlela kwabasingelayo. Shout hallelujah. Ukuzisibusiso sikababa Abraham sifike phezu kwabezizwe. Ukuzisibusiso, ngitethela isibusiso, ngikhuluma isibusiso, ngirelease isibusiso, ngitethela ukusebenza kwesibusiso. Sizosebenza na, sizosebenza emalini. Esibusisiwe siyasebenza eholo, bangaphakathi siyambamba, sibambe iy'ngane, sibambe iy'ngane zethu, silande iy'ngane eyibanjiwe, izinto ebeyiboshiwe ziyaqhaqheka, amazwi akhulunywa eyiqalisa adestroywa, ukhondolo nomphakathi obebenziwe kuyehlulekiswa. Ngiliza isibusiso, ngirelease isibusiso, ngirelease isibusiso. Isibusiso sikaJehova siyaxabisa. Amenezela usizibuso. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Safakelwa, sasiwumqumo wasendle, safakwa kumqumo wasekhaya ukuze sibe nenhlanganyelo namafutha empande. Sesingenile emafutheni. God bless you. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. And that is the reason. And that is
Something in your life about this message. Something new is happening in your life. Thank you, Holy Spirit, to get you with an appointment. I'm so much amazed because even earlier this morning, Singabesibusiso. Sibusiso sika Abraham, sibusiso sika Isaac, sibusiso sika Jacob. Nathi singabesibusiso through Christ Jesus. Ushakanda mama Singabesika. From this day onwards, hey, sikhuluma amazwi phezu kwempilo yethu. Okosina masaka, henebesika. Alababasika Sibusisagile. Ungakhona ukuthi in the book of Genesis chapter number 1 verse number 7 lithi uNkulunkulu wababusisa abesilisa wesilisa nowesifazane. Wakhuluma uNkulunkulu singakabibikho wathi zalani nande ningwanisa umhlaba niwunqobe. Singababusisekileyo, singabanqobileyo ngegazi kaJesu Kristu waseNazaretha. Ushakata morianda napapapapasakana bobosika ipopopoporohele mesika na mama maseke. Izandla zakho zombili. I can feel in the spiritual realm ukuthi khonke yenzakalayo empilweni yakho right now. Egama likaKristu Jesu waseNazaretha, there is no devil, there is no evil power, there is no demon that can close your way. God is ushering you to another level spiritually, another level physically, another level economically, another level in all the spheres. In the name of Jesus, akungenzeka abantwini ubaba uNkulunkulu uyenzeka. Sibona kuvuleka iminyango ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Asizoba namabhizinisi oshakana masaka, asizoba nebhizinisi ayodwa, sizoba namabhizinisi ukhakabu yekene musakana oshekene bebe. Yes. The Holy Spirit is confirming it is done, it is accomplished in the name of Jesus. Father, I thank you. Lord, I call it my yenzeka. Nangu mayendwele funi minyango. Nangu mayendwele funi minyango. Iyafuneni minyango. Ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Receive. I strongly believe what is cancer. I strongly believe it is your time. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. If you have faith as little as the mustard seed, you shall say to the mountain, be removed and surely it shall be removed. So in talk. Among obstacles, waseNazaretha moya inwele siyabonga siyabukela ngokukhona egameni likaKristu Jesu waseNazaretha.
yini angeke wakwazi ukubamba into zethu ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha awungenzeka abantwini. Not only us, nabantwana bethu, nabazukulu bethu, nabobaba bethu, ngegama likaKristu waseNazaretha. Shout hallelujah, shout glory to Jesus, shout Israel, shout glory, shout in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba sikunikeza udumo. Siyabonga ukuthi noma sasingaphandle singabantu bezizwe singekho kwiprogram yokubusisa kodwa wasifanda ngokukholwa kuba sibe ngabantwana bakaAbraham ngokukholwa othemba ukukholwa kubaleka kuyo kulunga. Mama wethu ophila what we have been blessed with all spiritual blessings in heavenly places. Mama dwele mikhathini where there are principalities until we wrestle not against flesh and blood but with principalities, with powers of the air. Give me boya and a melana with the manifestation of your word. And now we're getting a sunshine. See a melana nako. Situena Jehovah. Aba papili. Koto juwayo wako. Utuli kalo. Zamakosi. Usalebe. Amakepo. Let there be a way. Let there be a way. Let there be a way. Make a way out of nowhere. Kumi samante tualeni. Kuli alamantela. Ila la maseato. Ila mantele bebeyata. Aliantele bosaya. Raya mantele besato. Let those things open that you have entrusted in your name. Let them manifest. Let your blessings shine forth. Let your blessings shine forth. And let it destroy every setback, every curse, every delay. Elemotion of Amaya. Father, in the name of Jesus, we thank you that from tonight we carry a blessing as if we beg la corona in the area of those doors that were shut are opening. We thank you, Father, for the apostolic ministry that has displayed in this place. We thank you for the ministry of the
person. You have given the grace to put things in order. We thank you to your kingdom that was not in order in our lives. We thank you that divine presence from above are downloaded into the lives of all that believe. Let your will be done. Thy kingdom come. Thy will be done. Thy kingdom come. Thy will be done. Thy kingdom come. Thy will be done. On earth as it is in heaven. We give you glory. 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 Manifest your blessings. Put him up in all spheres of society. For we are not all children, but we are sons in your kingdom. In the systems of the world, that we may manifest your dominion, that we may manifest your power, that we may manifest your glory. If we don't want to let sons manifest. Let sons manifest. Let sons manifest for the glory of your name. For the name of the Lord is a strong tower. Father, defeat the wood. Be a stronghold. Defeat the cover. In your blessings and in your word. In the mighty name of Jesus, we give you praise. My God, when you were obedient to God. But to take whatever seed you have and come and